Lo mama shada, yobe nekechele. Lo mama shada, yobe nekechele. Yelusunankathi nganyangikhethele. Yomshado, alona ijele. Lo mama shada, yobe nekechele. Lo mama shada, yobe nekechele. Njengoba mina ekhaya bengihamba kuze. Yomshado, alona ijele. Lo mama shada, yobe nekechele. Lo mama shada, yobe nekechele. Njengoba mina ekhaya bengihamba kuze. Yomshado, alona ijele. Lo mama shada, yobe nekechele. Lo mama shada, yobe nekechele. Yelusunankathi nganyangikhethele. Yomshado, alona ijele. Lo mama shada, yobe nekechele. Lo mama shada, yobe nekechele. Yelusunankathi nganyangikhethele. Yomshado, alona ijele. Lo mama shada, yobe nekechele. Lo mama shada, yobe nekechele. Indaba yakhona ukuthi la ekhaya ayikho uzidla, uzodla yonke into la ekhaya njengomuntu oke unkosikazi. Indaba yakho-ke benginikeza. Ngiyabona, ngiyabona, noma ngingayithinta nje. Sengishiya nawe, sengishiya nawe. Sengishiya nawe. Ukuthi njani ngayo iguduza nenansi kuphela esokuphambanisa. Iguduza lenu nizohamba nalo, eleni iguduza lizoza ngakuthina, nathi elethu iguduza lizoza ngakunina, nenansi ngokunjalo sokuphambanisa izinto ezinjalo kuphela. Isho le nkomo yenu-ke le nizoyibulala nina, niyihlize, lokho kuphela. Nenze konke konke nje ngayo, niyidlele yona yonke into kuphela nje. Thina sifuna inansi yeguduza. Seningahlala phezu kwayo. Iyona thinte mana mana seshisana. Ima ima Penny Nisho unayilale. Uthinte usikithi. Ngeke nalithayilani inkomo. Hayi nanso-ke nanso-ke akakunika kahle Silokhu amadolo phela uyishayile ubaba ushaye kani? Phela siyazi ushaye one time. Kusho mina wena. Ngisho wena ushaye. No, udina ukuthi uyabonga one time. Hey, ushaye isikhethe nekulunge hey wena. Hayi, sabela amandla. Sokufaka izoso nokukhushuka. Bahlobo, khushuka sokufaka. Hey, ithatha Ricky Mungu. Abloku uyitshela ukuthi mina ngivuka ngeParish, ngivuka ngeParish. Asungalamuzi la ngoba bejike jike kuwena. Shy wena shy. Bonye. Baba right. Lokho ngalapho nje kuyakuleya. Baba, usuka siya ngaphakathi. Ubone ungazi mfowethu. Ombo. Bayeka. One shot. Siyambona ukuthi nathi sikhathele. Indaba yakho isesakeni. Mnandi ukuthi ushisa. Ikashambeke wasidinani uthatha inkuzu wamvula empa ngazuthi umgobhozi awusuka bantwana. Hey, bheke nangami mina benginesikhwele. Ini ize uyangisinda lo flower. Kabi, lento leyo iyona mntanami. Sindele ukuthi kubi. Eh, uyapheka ngozanele kuphela nami ngipheka ibhizi. Hayibo. Asitomandi ke hayi indaba yabona nje Awungishaya izethameli, izethameli, izethameli. Shaya izethameli. Shaya izethameli, izethameli, izethameli. Shaya izethameli, izethameli, izethameli. Shaya izethameli. Awu, ngishaya izethameli, izethameli, izethameli. Shaya izethameli. Shaya izethameli, izethameli, izethameli. Shaya izethameli. Ithi, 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 ithi. Sabe ngekethu uzaba. Sabe ngekethu uzaba. Sangena sigijima komkhulu nje kwishi. Sangena sigijima komkhulu nje kwishi. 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 Uyabi eje akwethu. Angebizwa. Uyabi eje akwethu. Angebizwa. Uyabi eje akwethu. Umdabuka. Uyabo ushukebo. Umdabuka. Uyabo ushukebo. Umdabuka. Uyabo ushukebo. Uyabo ushukebo. Angebuka. Uyabo ushukebo. Angebuka. Uyabo ushukebo. Kuduke ndlela. Ayezojojo. Westimela kuduke ndleleni. Yezojojo. Mandela kuduke ndlela. Yezojojo. Oyacisha umlilo. Kumele aguduke nje le. Yesototo. Oyacisha umlilo. Kumele aguduke nje le. Yesototo. Oyacisha umlilo. Kumele aguduke nje le. Yesototo. Oyacisha umlilo. Sototo. Oyacisha umlilo. Esitimela kudluke endleleni. Yesototo. Oyacisha umlilo. Esitimela kudluke endleleni. Yesototo. Oyacisha umlilo. Uyageqe simshini. Simshini, imshini semshwazi. Simshini, Hawu yageqe simshini. simshini, imshini semshwazi. Simshini. Hawu yageqe simshini. Esashoyo kuliphi? Kuliphi izethu esashoyo kuliphi? Ngicela ukodlula wabhema ukodlula kanjani? Awusola. Ukodlula kanjani? Ukodlula wabhema ukodlula kanjani? Ngicela ukodlula. Ukodlula ukodlula kanjani? Ngicela ukodlula wabhema ukodlula kanjani? Ayihlale phansi ibambe umthetho. Wazi ukuhlala phansi. Ngeke hlale phansi nje. Stop mana wo. Setshenziswa umsolwane. Oye, amaphoyisa. Aya, amaphoyisa babendoni mizithi. Obufethu besithiswa umsolwane. Aya, amaphoyisa. Obisa amaphoyisa babendoni mizithi. Umsolwane besithiswa umsolwane. Mingoma. Nina Right baba, sibona amalayini ngoku. Kufa ngale nto le. Ngizocela ukubingelela enkundleni. Bese ngiyazichaza ukuthi ngiwakabani. La ekhaya ngilethe indodakazi yami. Umuzi engiphuma kona ikashazi, ikazindela, ikabhangibhangi kancabekhulu, kanonyamela kamhlaba. Bambo. Bese ngithi ke ukhokho wethu umnikazi walomuzi ungaka nje lo muzi uqhamuka kumusha. Umusha wabe seyazala amadodana akhe. Wazala uBhilikintu. Musha. Bombo. Wazala nomntwayiza. Umntwayiza Twayi, uMaguje evumile. Untomzi mcela inyama zakandini noma engenayo. Kodwa ngikhala. Ngike wabe seyazala naye. Wazala amadodana akhe awu4. Waqala ngendala okuyiyona ke ukhulu walengane esiyibethe ekhaya. Waqala ngogotshwayo. Ufanyana. Ukhalipha mpese mfana uzodlinyama. Gotshwayo walanywa uGideon. Uvela bahleke. Uncamncam gadla ingona. Uhlabela imzondayo. Ombo. uGideon wabeselanywa uMawunda. Usametisobuku. Nyamela, nyamela kamjana. Kwase kuza umfowabo wokugcina uMavini. Yebo. Unompunzi yashekela. Yebo. Umhlaba uMawunda. Ukumbuzo kuboza. Ombo. Indodakazi-ke engiyilethe la ekhaya. Izala inkosana yakwanyana. Usitshele uma ngingamshaya. Indodakazi yakhe-ke lesilethe la ekhaya. Inkosana yakithi esiphethe sikelele lapha ekhaya. Yona besilatshwa ukhehlabhuku. Ukhehlabhuku elalanywa ukula. Uvombothayikeni uqalankalaza ukudla umndeni. Uyabona. Ngiyathemba useningizwile ukuthi ngivelaphi. Bese ngithi ke siyabonga kwaba kaMgubhuzi. Ukuthi basithathele ingane yethu bayenze yabo. Kodwa hayi mahala. Bakhokhile labantu. Baqedile. Bombo. Abanasikweleti. Siyaziqhenya ngomkhwenyana wethu esamthola ngale ngane yakhona. Akukho kunye sisesikajabulela kona ukuthi uma siyilethe la ekhaya ihlale kamnandi iphumule nezingane zayo ngoba njengoba siyilethe la ekhaya siyilethe la ekhaya ukuthi akuseyona yethu sekuyakamgubhuzi sekwakhekile ubuhlobo ukuthi noma khona la kamgubhuzi siyangena sizodla inyama ngoba sazala umuntu omuhle abamthandayo. Yebo. Yema lapho. Baqedile kukhona basikhiphile isigodo. Kukhona inkomo ebulewe la kuthiwa isigodo. Manje ke sithanda ukuhleka ngoba manje bakwethu indawo azifani. Okunye sikuthola la ekade singakwazi. Kodwa ngoba kuganiselene ufaye thina ke silalele umthetho wasendaweni esesifike kuwona. Ngoba nathi mabeze kuthina fanele bezwe ngathi ukuthi sazi kanjani. Akunakele ndawo. Siyabonga mgobhozi ngizwile kuphathwa nomnguni abantu esibazi kakhulu laba nokhuzwayo thina simazindela-ke nje uma uthi awumazi ushazi ushazi thina abantu abahle emhlabeni asibona nina nayithatha ingane yethu. Sengibongile. Sekubuza ngibuze ngabe kuwa komathini madamathini. Izwi! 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 Washila David! Yabuza thulani makoti ningihloniphe noma ngingenamazinyo kodwa ningilalela. Basana. Manje sengiyothatha inhloko nesihlalo. Biza, biza, Ngoba mnumzane ngihlonipha. Yeah. Wena ukhuluma kanjani simanxiba sinje? Wena ukhuluma kanjani? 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 Ngiyabuza ngempela manje sihlukaniswe la sivozo la omondla zakhe. Mayikwavuka uSathane. Le nto azozenza lo makoti la uzobe ufuna ukuthi usehlezi uyamgqobhozeza phele khona ithuna lakhe lowakhiwa. Kuzwa mina ikuze ngabuka komathini majama ehlungu kweliningi. Ngiyabuza namhlanje makhona akwatha ngicinga isitepu esiphansi mina ngizokhuluma futhi makoti buza namhlanje ukuthi ngempela thunywe ithuna ukuthi ngimbuze lo makoti ukuthi bayisho Ukubuza umakoti ukuthi ngempela leli bhokisi labalimi la amthandi umgqobhozi na uzobuza izofika imijamo ehlungwini-ke esiseleni inyele bani enduna uveli inyele bani nyona induna sengiyakubuza-ke makhona buza ngomajamo ehlungwini ngoba limlingene ukuthi uyamthanda na ayathi ijama inkulu ijama ehlungwini. Jameni inkulu. Uyena umakoti hawu basuthu hawu basuthu wezani Bamthathe bahambe naye bayaphi manje bodwa.